I just saw a picture of a man that single-handedly made me quit acting without even knowing it. Wayeyedwa, nkosi yami, engabambisene namuntu. He recently just trended. It wasn't like a big deal trending, but nje bekuyinto engatheni. It was like subtle trending. And ngithe mengisibona isithombe sakhe, ngakhumbula ukuthi yindaba ngayeka into yoku-actor. Ayibo. And yazi, bahlezi bengibuza mhlawumbe mengikwama-interview ukuthi, "Hawu Penny, wa waqala ngoku-actor, kwenzakalani?" Mhlawumbe ngithi mina khona, kodwa izizathu mhlawumbe engihlezi ngisisho, sengikhumbulile ukuthi akusilona iqiniso lelo. That's not why I quit acting. That man was the reason why I quit acting. So let me tell you what happened. 9 years ago, I think it was 20, 2017. Yeah, 2017. 2017, 2018. Hey mfethu, if you've been on my page, you'll know ukuthi ngangiyithanda indaba yoku-act. Ngiyacela just nje ngamabomu ukuthi you've been on my page long enough and wakwangibona kulama stages la ngisavela koZalo, launching my acting career. I even went to school for acting. Ngiphinde ngibamba ama-workshops for I mean, attend ama-workshops oku-actor ko-Durban Actors Studio. Kusakhona o-Durban Actors Studio lapha ngaseShaka Marine. Kwaze kwaba khona i-competition, I think nge-lockdown, kwathiwa silingisele uMangcobo esakuZalo. Eyi mfethu, eyi mfethu, nami ngayenza leya nto. Ngagcine sengiyibona sengikwi-set yoZalo. Phela kuthiwa mesifika laphana sibone ukuthi izinto zenziwa kanjani, yabo, behind the scenes. Ngathi ngithi ngathi Durban Gen, ngathi ngithi ngathi Imbewu, si-actor as ama-extra laphayana, yabo. But mfethu, ngangifuna kabi lento ye-acting, ngibambisene ne-radio ngala. So hey, ey, lwabhuti usekuwubaba nje manje, sikhohlakala sekhehla lesana. So angazi nini kuphume iposter yokuthi kunama auditions oku-actor and ama-judge akhona waseGoli and ama-actors aziwayo. I think kwakhona i-director phakathi, kube khona i-actor umuntu wesifazane, naye-ke lo bhuti who was you know who is a big actor odlala nje kwenye ishow ya-SABC 2 engeke ngiyidalule, kodwa-ke esahluleka. Ngithe mengifika eGoli nganaka ukuthi siyi-KZN sihlulekile ukubiza lela gama. Futhi ngizoyidalula. Thina sasithi umvango kanti umbango. So anyway, hey mfethu, like ngaphatheka kabi because lo muntu ngikhule ngimbuka, ngimhlonipha, but izinto, indlela ezenzeka ngayo, ngathi mengiphuma noma kwenzeka leya nto, lwaphela nje mfethu uthando loku-actor, lwaphela nya, like nya, phindange ngazama. So what happened was kuphuma iposter yokuthi kuzoba nama-auditions eThekwini, abantu abafisa ukungena into the acting industry abangene, abasondele. So vele mina ngiya ngokuthi mfethu sengiyazi ukuthi ama-extra asebenza kanjani, ama-main character asebenza kanjani, ngiyazi ukuthi sisifundwa kanjani iscript, usitranslate kanjani, nje, I know the little things that add on to your acting. You can act ngama-facials ungashongo lutho, ama-facial expressions. You can act ngokuphefumula, yabo. So eyi mfethu, angimoshelelwa baba. So kuphume lama audition, ngihamba nobhuti wami kuSanele, umngani wami, my best friend from high school who turned into my brother. Sisondela kakhulu because siyayithanda i-acting. Ayi mfethu, ngosuku lokuqala, hayi, nathi sigibeleke manje, mina ngiyahluleka ukuvuka. So sigcine siphume ngo-7. Mesifika laphana it was past 7, 7:45. Siyitshela ukuthi sifike early, kanti eyibosi ulanda umude ulayini. Sagcine singa-auditionanga-ke ngosuku lokuqala, kodwa sagcine sifikile ngasesicabheni. So base beyasitshela ukuthi ngoba besenila, mase nifika ngakusasa, ngicela ukuthi menifika nize ngaphambili, yabo, 'cause nini enigcinile. Sifike second day, sifike ngabo past 6, still bese si-late, yabo. Ngasaba mfethu ukusho ukuthi phela kade ngila izolo, kuthiwa, yabo, ey mfethu, ngasama-ke kulayini. Kwathi ngabo-4 sagcine sesifikile-ke phambili. So mase sifika sebeyasho ukuthi, "Hawu, you guys have been here all day." Sathi, "Yebo." Bathi, "Hawu, anishongo ngani? Ngoba eyi ngabe nilokhu njanile ni audition ekuqala ekuseni." Sathi, "Siyaxolisa, besisaba." So hey, sa audition-ke and they said, You're through to the next round." We were excited. So kanti le queue esikuyona izoshesha iphele. U-second round uqala vele sisakhona. Kwathiwa si-audition, za-audition, sa-audition. I think saphuma ngabo-8, sesigijimela ukuthi sikhave iteksi-ke manje ekhaya. Eyi, mesi-audition kuthiwa sifike futhi ngakusasa, siqhubeke la sigcine khona. Hhayi, sifike siqhubeke la sigcine khona. Ama-audition-ke ashesha phela, akaphela ngabo-2. Sithi sisetekisini, hayi bo, ku-WhatsApp wami, cause manje after the second round khona iphepha obunikwa lona. Leli phepha obunikwa lona bubhala igama, isibongo, uhlalaphi. Bengisahlala eMlazi. Uhlalaphi, inamba yakhe ithini. Hayi, ngishiye konke lokho, yabo. Hayibo, akuphelanga nesikhathi singakanani, ngithola uWhatsApp, mfethu. But manje mengiwuthola lo WhatsApp, it is this actor guy, and I was starstruck, man. I was shocked. I'm like, did he just personally contact me? Yebo. Eyi, ngitshengisa uSanele, ngithi, "Sanele, nabo abengithinta yabo, mhlawumbe nawe sebezokuthinta." But yabo, ukhona khona lento engiyizwa ukuthi no, but this is off, yabo, ngoba muya kwama audition, yabo, you don't get directly contacted by i-judge, ucontactwa i-production, yabo. So ngiyitshela ukuthi, hey, since eyi-judge, mhlawumbe khona nesikhundla thizeni asiphethe, maybe it's part of production, angazi, but I'm just excited, mfethu. Ngiyingane nje mina, I'm excited ukuthi yazini, yeah, ngiyaphopa-ke manje. I'm like, this is me kickstarting my acting career. Hey, hey. So athi, "Hey Penny, I hope you well." Like, "Siyaphila nathi baba, ninjani?" "Hayi, siyaphila." Athi, "Don't call me ubaba, nguntanga wenu mina." Hayibo. Hey, ngibe nalokho ukuthi hayibo, untanga wethu kanjani lo muntu, ngikhule ngimbuka emdala kangaka, yabo. But ngiphume nje lapho because mina my focus is me securing that acting career. This is my breakthrough, so this is no there this is not the time for me to, yabo, ngiphendule snacks. Athi, "It was amazing seeing you. Ngumuntu waseGoli, but I've seen a lot of beautiful things here in KZN." No, I think babethi Natal. "I've seen a lot of beautiful things here ko Natal. Ulwandle, abantu base Natal, the language, the culture, and you." Mina ngumuntu ke who can read the room. Mina ngeke ungidide, ngingakutshela mengingena endaweni ukuthi, oh, lo la kukanjani, kukanjani. Manje I can read the room even kwama text ke mina, ayiqala kudala lena. Athi ngithi mina, "And you." Ngiyibuza ukuthi manje lo bhuti ufuna ngiphendule kanjani. Ngithi mina, ngiyitwiste lento, ngithi mina, "Hopefully you're gonna see all that beauty on screen soon enough if this comes through or if this goes through," yabo. Sengimbuyisele ekutheni I hope lobuhle okubona la eNatal me ukuthi nami ngiyabaleka lapho, I hope uzongibona nasescreenini maduzane, yabo. Phela nami ngiyamtshela ukuthi, yabo, phela make the right choice, fethu, izinto zami yikhanya. Athi, "Uhlalaphi?" Ngithi mina, "Ngihlala eMlazi." Masethi, "Eyi, nami basibhukhele khona la ehhotela elila." So I think it was a central hotel, I think kwakusekhona i-Hilton, yeah. Athi bambhukhele i-Hilton. I think it's noma Southern Sun, between those two, kodwa he was by the beach because wangishuthela isithombe ebuka i-beach. Ngithi mina, "That's very nice." Athi, "Ya, bangibhukhele la." Ngithi mina, "That's very nice," engishuthela i-beach, yabo. Ase athi, hey, wathi lwababa kumina, "Hopefully you'll make it to screen if you can make it to my room tonight." Ngafunda kwezami ukuthi la kuthiwa wozovula imilenze ukuze uthole lowo msebenzi. Ey mfethu, ngisetekisini ebuyele eMlazi, yathi idlule eMega City, ngafunga ngagomela ukuthi indaba yoku-actor, never again. Ayibo, that's why nje mfethu lwaba bangibulalela iphupho lami lokuthi ngifuna uku-actor, and ngabona ukuthi, yabo, imilenze yami engiyivula la, ngiyohlezi ngivula imilenze yami ukuze ngenze izinto noma ukuze izinto zami zenze. Ngashiya phansi, and that's why I think kwangisiza, kodwa that's why izinto zami ithe zathatha isikhathi eside ukuthi ikhanye noma ivuleke, because I refuse ukuthi ngilale. Because the thing is, mase ukhuluma ney'ngane, njengoba sijwayele ukubizwa ey'koleni, kuthiwa sambe sokhuluma ney'ngane, mase ukhuluma ney'ngane zesikole, ubatshela ukuthi wena ufike kanjani la khona, uyothini, uyothini? So nje, even with people coming in the industry abasha, ngisho mina ngisengingekho kwi-acting industry, but kulaba abangena kwi-industry, muhlangana nomuntu othi kumele kwenziwe lento ukuze uthole lento, shiya phansi, kuzozenzakalela uma kufanele kwenzeke. Kodwa lesa sikhohlakali sekhehla. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. This is uPenny Ntuli revealing why waquitha ku-actor, waphupha waquithwa, waquitha liphupho lakhe loku-actor, exposing umuntu lowamenda waze waquitha. Abantu labaningi bayatibuta ukuthi ngabe ukhuluma ngabani makathi i-actor yakoMubango. Some are saying Azwindini, some are saying James, but we don't know because nakalirevelanga ligama lemuntu and kuyakhombisa ukuthi hayibo, abantu bakhohlakele kangakanani la ngaphandle. Abantu bafuna uvule likhekhe, ubanike likhekhe kuze ukhone ukuthi uthole umsebenzi kanjani. Oh, this is just so sick because wena lo msebenzi awutholanga ngendlela lengekho right, while abanye abantwana ufune balale nawe kuze ubanike umsebenzi. And into leti nje tiyenteka kakhulu, but sadly labanye abantu abakhulumi ngato because bayakwenda loko. Bantu balambile, bantu bayabona ukuthi unemployment ikhulu e-South Africa. Umuntu avele abone ukuthi, oh, ngcono vele ngimnike likhekhe lo muntu, ngithole umsebenzi. Yo, do comment your thoughts down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.